Umphakathi osendaweni yaseNazaretha ngaphandle wasePinetown nawo uyathinteka kubantu abayizinkulungwane abalahlekelwa izindlu kanye nempahla yabo ngesikhathi kunesikhukhula. Unike wamkeme oneminyaka ngama-70 uziphilisa ngemali yempesheni nezingane zakhe kanye nabazukulu abayisithupha. Ungomunye wabantu kule ndawo ababhidlekelwa imizi. Uziphilisa ngemali yempesheni kanti uthi ngeke akwazi ukuba aphinde akhe kabusha umuzi wakhe. Ukuhambela kwesilo saMaZulu kule ndawo kunikeza umkeme kanye nabanye ethemba ukuthi bazolithola lolu sizo abalidingayo. Mina ngalinyalelwa irufu bengicela angilungisele irufu yami. I-foundation ethiwe ngegama lesilo inikele ngokudla kanye nokunye okuyizidingo kulomphakathi okhahlamezekile. Ufuna ukuthi sikwazi ukuthi ngalokho noma ngalokho sifinyelele kuwo wonke umuntu ngendlela ekudinga ukuthi sifinyelele ngakhona ngokusiza uhulumeni futhi angilutho ngaphandle kwenu nani anilutho ngaphandle kwami. Isilo saMaZulu siphinde sakhuluma ngodaba oluthinta ezasendlunkulu. Uthi ukhathazekile ngalowo malungu omndeni asendlunkulu abathi abahambisana nokubeka kwakhe. Kubhlungu la isiphuma khona ngoba lo mbango okhona lapha ya ekhaya ekubeni beyazi inkosi yabo abantu bakwaZulu ukuthi ubani. Kodwa basaqhubeka. Kubhlungu ke lento ngoba lokho kuma izinto zenu. Isilo siphinde sacela ukuba bangakwazi ukunikeza ngosizo kubantu abakhahlamezwa izikhukhulu ukuba benze njalo. Thulani Msimanga, SABC News, ePinetown.